Pode maçã? Bom, como é que você fica sem business pan? Wagithi. Yabo, ayangigwele nami. Yeah? Ngikrena guys. Ngujoyina. Right now mjuna. Ekuseni. Oh, nithengani? Yeah, yasibona mos sithenga siklo. Yona. Mina choose kwenza kanono. Na? Aaron. Ayandaba business pan nje mfethu yabo yongelona. Ya qina wakithi sa. Ya. Alana ngambona nami ngamzothi khona yami nangamnida kubona uthuke nami. Akazi kanye kwa lapha kuni nangami. Oyiwana beliviri nangami viral. Ta yachiya sa. Kodwa like ngenzeka bakhe apha kuthi ezamajida oyi1 enzeke ba exchange nami. Ngangibalo kodwa not yapha kum. Yabona one and all the time. Ngene nanguwe kwayelo. Basha ibayindlela man. Beyindlela. Kathi ngoyema. Azoba awkward mfethu. Uzohlala nobani wena? Bayihlala khona. Ubona yakhalaza. Athi siphendusha. Athi manikazi. Bezocela ngibolekisisa. Sure? Okay. It's fine. Salamat. Mamela ke phi. Manithi igama lami ngiyakuthanda. Cha wena usemthini umthi omde. Yabo. Cha akekho umuntu ozokunceda. Kufike mina uBlack, yabo. Ungiyakuthanda. Akuncede. Ngizothenga ngosiba. Usiphithi ndiyakuthanda. So akeke nami ngiyakuthanda baby girl. Otherwise bona uba serious nakuthanda nje. Like bona la fehle lapho bona siyeke nje. Yabo ba yadwana. Otherwise mas. Ngiseqala. Sami. Yabona ngisithanda sana. Yabo nje begezela nangami. Mara yini yabo yena phone yami nangami nansi la. Ziziza. Akaya. Akaya.